Emakhosini-ke ngane zakwethu, no, ngithi ake ngibingelele nami ilanga liyoshona. Umkhulu wasemakosini lo ndaba elixoxa ngofakazi negimigi ngimfungela ijaji elijaji Siminya Ugcina. Umfana ozalwa umlungu odla iy'nkobe kanti yena umlungu weplazi ekhulu leplazi. No, ngane zakwethu, ngithi ake sithi ukubamba siko elijikayo. Please do make sure that you subscribe and share this video. Baba kade bebuzile ukuthi lo jazi kuthiwa ulinje umbala muni noma uchaza ukuthini. Uma unikezwe-ke umbala o-orange usuke unikeza into eyodwa, noma kuthiwa ujazi noma kuthiwa iy'ntambo. But uma kuwujazi usuke wembathiswa amandla okunqoba izimo eziningi. But-ke baningi abantu abambathiswa ujazi bebe bengenawo amandla ukuthi bekwazi ukuphathisa yena ukusebenzisa lawa mandla asuke enikezwe wona kulowo jazi. So ujazi olu-black or anything, ngabe isambatho ngabe yini, isuke inikezelwa amandla ukunqoba imimoya emibi imvamisa. Usuke unikezwa ukumandla okunqoba imimoya emibi imvamisa. Zingane zakwethu kusuke kuyikhona khona lokho. It's a black color yasemanzini noma yezithunywa zamanzi. Iyona-ke le esiyaye siyibize-ke ngo-orange. Amandla okunqoba ujazi omkhulu kakhulu mina nje enganikezwa wona, kwathiwa ngiyokhuluma izinto ey'thize ngawo kuwona. Kufana nawo Pinky lo ngisuke ngikhuluma ngezinto engisuke ngingazazi, engisuke ngizazi njalo, nesuke senginikezwe zona. Besides-ke elimnyama ngoba angizange ngize ngibe umuntu oluthandayo nolubhekisisayo, kunendlela ethize enganikezwa yona. But u-orange ingane zakwethu, it's a black color wey'thunywa zamanzi. It's a black color wey'thunywa zamanzi okuyiwona onikezwe amandla ukunqoba ukufa, ukunqoba izinkinga eziningi. If uthathile uholda kuwona and you are able to maintain or to obtain ipower yakhona, noma bathini ukuyi-wielder, nokuyi-control-a, uyakwazi ukuthi unqobe kakhulu izimo ezingamadimoni, imimoya emibi kayihlali kuwena. Isikhathi esiningi isuke efana njengelanga liphuma. Mina nje kwathiwa nguthathe ngaleso sikhathi nxa ilanga liphuma lisebade ngaleso sikhathi, bese ngiyahlala ngingabe ngisalala nje imini ubusuku nemini, ngiphithizele ngandlela yonke, ngisho kuthiwa bekungekho ebengizokwenza ngalolo suku. Ngishaya imithandazo ethize engeke ngize ngichazeke. Kodwa-ke umbala lowo owu-black wesithunywa zasemanzini, ikakhulu kakhulu ingane zakwethu, siyathokoza. Ngelinye lamalanga siyakusuke sithole ukuthi sike sithi ukujula mbijana ngawo, ukuthi kusuke kuyikuphi nakuphi. Kodwa ngiyaye ngibuke umdlandla nomfutho osuke kunina ukuthi niphokophele ukuthini nge-channel, nemibuzo yenu iyakhuthaza yini. Uma ukuthi kangichazanga kahle, nisho futhi no mkhulu sewubuyele kithi uyibuyisise kahle le nto, nothi ukubuza nemibuzo, ze nami ngibuye futhi. Siyathokoza-ke ngane zakwethu. Makhosi. Hey,